Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like ivideo ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthola ama notification uma kukhona ke ivideo sifakayo kwezemidlalo ngo 3:30 iKaizer Chiefs izobhekana ke neDurban City khona ke namhlanje njengamanje ke iKaizer Chiefs sikhiphile ke i-lineup i-first 11 ezoyisebenzisa ekona ke lo mdlalo njengamanje ke ngizokwethulela yona njengoba ke injalo lapha emapaleni sinaye ke uBruce Vuma uyena ke ugoalkeeper uvimbile kuyona ke le game then ke lapha na ku backline kwi right back Snow Dylan Solomons bese kuthi ke ku left back sibe ke no Bragg Cross bese kuthi ke ama central back kube uZitha Kunika kanjalo ke no Inacio Miguel bese kuthi ke eswini sino Lebohang Mabowe no Siphesihle Ndlovu bese kuthi ke attacking midfielder kube uMduduzi Shabalala bese kuthi ke lapha kwi right winger sino Claude Lelebo bese kuthi ke ku left winger sibeke no Wandile Duba then ke umuntu ke si striker ngaye kube uAshley Sheshageza Dupri then ke ama substitute sino Mazamba kube uMonyane kube uMako kube uMabaso uNcobo uSerino uSilva uVilakazi kanjalo ke novele bayi like i video subscribe kuyona ke i-channel mina nawe asihlangabezane kwi video elandelayo nisale kahle.